Mama. Mama. Ukahle ngikutholela amanzi namaphilisi. Cha cha cha. Mntanami. Cela uhlale lapha eduze kamama. Nento ebalulekile mina engikutshele yona. Hawu mama, kodwa lento bengeke izilinde mhlawumbe ngikutholele uthola amaphilisi. Cha mntana. Hlala la. Duze kamama. Lento. Imayelana nobaba wakho mntana. Ubaba wami. Ubaba usewashiya nje mama. Mntana. Baba ukhona. Usadla amabele. Baba wakho uNyambose. Unyambose? Lo isiqhumama isiqhumama sasendaweni. Ya mntana. Sonke lesikhathi siphila impilo enjena yena ube kuphi? Ingani thina mama sihlala endlini enjena? Kungani mama silala singadlile ubaba ephila impilo ephezulu yena? Kuningi okwenzeka. Kanti mama kwenzakalani? Sasingeke sithandane nobaba wakho. Besizohlala nje sishawa umoya lokhu siyibukela umkhumbi uphuma ingena. Usulokhu umama athi bheka kukubuka. Ngakuthola. Wangithola. Wayeka kumshayelayo. Ya. Sondela ngithi mama. Hawu, Nyambo sefuna umanqaza njalo. Kanti lokhu umntwana umuntu anginasikhathi noma ngabe kuphi nje. Angamanqaza uNyambose. Wayengafuna nokuthi ngize ngisuke kwakhe. Ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngithathile semaphaki siyoncebeleka. Yize noma ayinginakho ukutheni ngaleso sikhathi, kepha wayezama ngayo yonke indlela ukuthi akwazi ukungijabulisa. Ngiyakhumbula ngenkathi ngimtshela ukuthi ngikhulelwe wena. Wayengeve ejabule. Wayengitotosa. Engafuni ukuthi kusebenze. Wayenginakekela. Ngayo yonke indlela. Hawu. Sithando sami. Wenzani? Ngiyakutshela mina ukuthi ungayigqikazi. Wena umuntu wadokotela. Hawu. Usufuna ngiboshwe? Ngaze ngiboshwe. Uhlale phansi nje ukhululeke ngizokwenzela yonke into la. Awu. Hawu, kodwa Nyamboso sithanda. Uyabazi nje umakhelwane. Bayothi nje sebebona ukuthi umfazi ukhona kodwa indoda iyayiwashe. Bovele bathi ngudlisile phela makunjalo. Bheka isithando sami. Ngizozama. Ngazi la wena nje. Kanti yebo sithando sami ungabheki nomakhelwane. Zinakelela wena njengoba ugula nje. Ngifuna ephume ephilile lo muntu. Hawu, uzophila Nyamboso. Ngathi edla amasi nje kumanje ucela iyogurt. Pho mama uma uthi zonke izinto zazihamba kahle konakala kuphi? Mntana, zonakala sekufika umuntu esithathe empilweni zethu. Baba wakho ngey'khathi zakhe wayeyinsizwa iphelele kangangokuba lowo nalowo muntu wesifazane wayefisa ukuba sothandweni naye. Kunosisi okuthiwa uKhathazile wakaMbatha wayemthanda. Kangangoba wayengenza noma yini ukuhlukanisa. Ngenhlahla ngangiba nakho ukumbhaqa uma ngihlelela. Ngiyakhumbula ngikhumbula ngimbona ubaba wenyanga bengihlelela ukuthi mangibulala ngifela nje ukuba maqondana kababa wakho mntana. Ngifuna ukuthi baphenduke izitha. Indoda le ngifuna ukuthi ithande mina, ikhethe mina. Ngizokhokha amakhosi. Ayikho into engize ngiyenze ukuze kwenzeke lento engiyifunayo. Uqinisekile ngalokho okushoyo? Angidlali makhosi, angidlali. Angidlali. Kwakuwukuthi yilokho okufunayo. Nami ngisho njalo ngithi akafe. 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 Hey. Awungizwa makhosi ngithi akafe. Mina ngothambo lemfene mina. Ngizomginqa ngithi uzofa khululeka wena. Themba mina. Kholokho ngifuna ukuzwa makhosi. Mama, mama ukahle. Ngingakutholela amanzi. Cha cha cha. Hlala nje. Akugcinanga lapho mntana. Kwathi usuzele. Ngicela ningisize ngento eyodwa. Yabona loyo amanqomalo loyo nengane yakhe, ngicela nibabulale, nibashise, niyezwa? Idumbu zabo ngidinga yishile. Idumbu zabo niyiqele, niyezwa? Kukinika ukuthi nikwenza kanjani noma niqale nibanukubeze kuqala niyidelise, siyezwana? Emva kwalokho-ke hhayi yobe sigezelele. Emva kwalokho-ke mina nani asazana ngithi. Angifune nto nje ezobuya kimi, siyezwana ngithi? Siyezwana ngithi. Thembe kanjalo. Kwathi emva kokuthi ngibone lokho, abe sengithatha isinqumo sokuthi ngibuyele ekhaya, ngithathe iy'ngubo zami nezakho, sihambe endaweni sivele sinyamalala. Lokho ngakwenzela ukusindisa impilo yami neyakho kanye nekababa. Kwathi mntanami usuku esahamba ngalo ngisesitophini baqhamuka labafana ababili abazigebengu ababethunyelwe uMambatha. Asingahlukumezani, yes? Vala umlomo wakho sishona ngale hlathini. Ngiyazi ukuthi ngoba uthi asihambise ngale zathi uyokwenzani. Mina khululekani ngizonenzela umsebenzi wenu ube lula. Ngizothatha nazi izikhwama zami bese siyahamba. UMambatha ngizomtshela ukuthi umsebenzi niwuqedile. Aninike imali yenu nihambe. Hawu. Mina nengane yami ngizosiya sihambeni. Usuyithatha phi ke indaba kaMambatha? Khohlwa yilokho. Mina ngizohamba mina nengane yami ngeke siphinde sibuye la. Ngiyanithembisa. Ngeke siphinde sibuye. Ngiyacela ngicela ningidede nengane yami. Baba. Hamba manje. Hamba manje. Ngabe sengibacela ukuthi ngicela ukubenzela umsebenzi wabo ube lula. Ngizonyamalala endaweni. Ngeke siphinde sitholakala. Ilapho-ke ngakhetha khona ukushiya uNyamboza ngoba ngangisingihleka impilo yakhe. Nabo baba nomusa bangidedela. Ngabe sengisho ukuthi sebeyothola yona imali bese beyasho uMambatha ukuthi bawenze umsebenzi wabo. Inhliziyo yami kusukela lapho mntanami ayikaze ukuthola ukuthuka. Alokhu ngimthande njani uNyamboza. Pho usho lo mama ukuthi ubaba vele wazi ukuthi sesashona yonke le minyaka. Ingakho nje ubengasinakile siphila lempilo. Esikoleni mama bebethi mina ngiqoka kabi ngendlela eqoka ngayo. Kwasemphakathini sibonakala njengabathakathi ngenxa yempilo esiyiphilayo kuleli khaya. Njengoba ugula nje mama ubuzothola usizo oludingayo. Ngabe nje awuqayizanga nokuqayiza kwasekuqaleni ukube bengingasisi isizathu loya kukhathazile loya. Ngiyamzonda mama, ngiyamzonda ukhathazile. Cha cha. Mntanami, ngikhulise kangcono kabi nalokho. Uma uzosho kanje ngomunye umuntu uhlukene kunaye. Ngiyaxolisa mama. Mshayi ubaba kho mntanami. Asicela sokulanda yazi. Yize nje esele nayo imibuzo engeke ngisakwazi nami ukuyiphendula. Manje mama mangihamba wena uzonakekelwa ubaba. Ubani ozosala nawe ngoba ugula? Ngizosithini mina lesi sikhohlakalo sikamama? Ungakhathazeki mntanami. Ubaba wakho uzokuvikela. Uma nje uhamba nami ngizoya esibhedlela. Ngizothi mangiphuma ngikulande ubuye uzohlala nami. Into esikhashana nje le kuzodlula. Qina sisi. Uma nje uphile mntanami. Kuthokozisa umoya wami. Mama ungakhulumi kanjalo. Khumbula ungithembisile ukuthi ngeke ungishiye. Ungakhathazeki mntanami. Noma ngathiwa umoya wami uyaphuma namhlanje. Ngohlezi nginawe ekusitheleni nasekhanyeni. Ungisize uhloniphe umhlaba nakho konke okukho. Uhlale uthobekile njengegama lakho. Umama uyakuthanda, mama uthanda yezwa. Umphathe kahle uNyambozi. Ungamhluphi. Yebo mama. Usungakutholela. Hey, yazi mama amanzi aseyaphela manje kumele ngiyemfule. Mama. Mama. Mama! Mama! Cesare! Mama! Mama! Mama ungashiyi! Ungashiyi mama! Mama ungashiyi! Mama! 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 Cesare! Ubunzima isakhi sempilo yakho, lezinkinga isakhi sempilo yakho. Thobekile mntanami, iwona-ke umuzi wakoNyambose wethu. Lo muzi wakhandwa ngamandla kayise. Akukho namunye oyokunika inkinga athi uyakuxosha la ekhaya. Ukini la? Ngempela baba. Ngempela mntanami. Ngiyangijabulisa ukuzwa lokho. Uma kukhona nje ukuphatha kabi, ungazisi mntanami. Thobekile. Ngiyaxolisa ngokungabi bikho empilweni yakho sonke lesi sikhathi. Kade ungakhathazeki. Uma bese ngitshela lonke iqiniso. Iqiniso. Iqiniso lani lelo Thobekile? Lokuthi ubufisa kangakanani kwasengane. Ya, hayi singaze sidele zonke indaba, sikhululeke singene endlini. Oh, Nyambosi. Hawu, Nyambosi. Selifikile. Ungahlala phansi. Hayi, ubanga ngempela. Okay, awuthi ngiyamenzela ukuya ngasethunjini. Kuze ngapha inkemane imbulele. Kanti ungakhathazeki nkosikazi. Sike sadlula ngapha egaraji, sacosha cosha lapha ku-stairs. Sabamba umoya nondlakazi. Hayi, kulungile-ke, ngiyakuzwa. Qoqo ekhaya. Niyaphila kodwa koNyambosi. Hey, Usumuzi. Buya lapha ndodana. Uhlale lapha phansi, ufuna ukwethuka naye ingane engihamba naye. Yebo baba. Lona ke uthobekile. Walapha ekhaya koNyambosi. Ozalwa uThembeka kaNxumalo. Yebo baba. Yeah. Uthobekile lona ngamthola kudalanyana nje ke ngingakezwani nonyoko. Ngithola ucingo emavikini adlule oluvela kunina wakhe. Ethi angize ngizomthatha. Ngoba unina wakhe ubengasaphathekile neze kahle. Ngebhadi ke uze wendlule emhlabeni. Uthobekile ke lona sezoba ingxenye yelungu lomndeni lala ekhaya. Yabona loya amanqomalo loya nengane yakhe, ngicela nibabulale, nibashise, niyezwa? Idumbu zabo ngidinga yishile. Anginendaba ukuthi ngikwenza kanjani lokho noma ngiqala ngokubanukubeza. Mambatha, sesenzile umsebenzi, sesimbulele uManqumalo kanye nengane. Manje besilabe socela ngokwethu. Hey, nayo into engifuna ukuyizwa abafana bami. Ngawu ngijabule niyezwa, ngijabule. Kodwa phela Hawu mama, ngisakhuluma nawe nje. Vusi, awubona phela dadweni bengale kambe. Hawu. Ayi njengoba ngisasho mama. Ayi sithi sisabaleka ke nabangani bami. Lona ko ngemuva. Uphansi. Siyamangaze lokho. Ashibuze sine. Yebo dadewethu. Hawu ma. Ungakhathazeki dadewethu. Uma akayena lo muntu ombone yena njengamanje. Themba mina konke kuzodlula. Isimo sizobuyela esimeni kungidala. Ngempela Vusi. Kodwa mina ngifuna ukuba isizathu sokuhlukana komndeni. Ngiyafisa nokuthi ubaba uvele wamshiya nje lapha ngisala. Kanti kungakhulumi kanjalo Thobekile. Njengoba bese ngishilo nje ngaphambilini ukuthi uma naye usadinga isikhathi sokuthi aphole. Konke lokhu kuzodlula. Isimo sizobuyela esimeni. Hayi, kulungile uma ukuthi usho njalo mntaka. Oh, bantwana bami ninjani? Siyaphila. Hey, nahlala kahle man. Sisho ukuthi udadewenu losanele. Hayi siyaphila baba. Hawu sanele ke hayi nami sengehlule baba uma ngithi akabuye ekhaya. Yazi ungaze ufunge phela ukuthi bamshunqisela ngodela ekhaya. Hayi akasezwani impela nokubuya ekhaya. Kanti ke Vusi ungasho kanjalo mntanami. Yabona lapha enyuvesi akushuki ukuyikhumba lapha. Mhlawumbe ubhizi nje uyabamba uyayeka lapha emsebenzini wakhe wesikole. Hey, kwelithobekile umazi uSanele. Ngiyakubona usuthule kangaka ngathi hayi, khululeka mntanami ngekudala nje. Sibe sesinaye ekhaya. Hawu, wafika kahle mngami. Ngithi ngisathi ngifuna ukukhipha lezi ngane sijikela phezulu sodla ngaphandle. Kodwa phela nawe ungasijoyina siyodla nje njengomndeni. Sizothi ukukhanda nebond kuthobekile. Hawu, uzazi. Vusi thobekile. Lungisani sibe sami. Ngikhuluma nonyoko. Yebo. Hayi nkosikazi, angifuni manje lento yenzayo. Hawu, mambatha nkosikazi. Sewenze njani manje? Bekuthi sikhulumile nje ngalento savumelana. Nyambose, asivumelananga, uvumelane wedwa hayi nami. Kodwa ke phela ngizothini? Ubaba la ekhaya, izwi lakhe aliphikisi. Ngubani ke mina ukuphikisa izwi lakho? Mina ngeze ngokuzogana la ekhaya. Nyambose omkhulu. Phuthuma qeduzile mngane, engabe ungiphathele eziphike namhlanje, phela wena uyintatheli engenaziqu. Uzophola-ke Mntombi, elami iphepha leli, musa ukubila vo. Hawu, wase ungiphoxa manje. Komba unjalo phela wena uma uphethe ey'shisayo. Nayi, uphuthume, ngizokuthengela obandampo. Usuyakhuluma-ke manje. Phela kuthi uNyambose useveze ingane bekade ifihla iminyaka. Hawu, uNyambose ehlonipheke kangaka, ekukumthemba kwami, uze wayiphoxa. Ena-ke, ungabothemba. Beyimnandi thumela mama umfundisi. Yeyi, ungakusasho. Iyona-ke le ngane bekade sikhuluma ngayo. Mana-ke, le ngane ikhona umuntu engifanela naye. Kambe zothi ifana nobani? Ifana nale ntombazane eyayinhle eyayithandana noNyambose eyaduka nengane, uManxuma. Ehhe! Ncamasi! Yebo lengane. Yebo lengane echitha imizi yabantu. Uqhamukaphi? Wosalana wena, phuma nawe. Uphumaphi ungitshele? Esitolo sani? Letha Yole imali yomyeni wami le. Imali yomyeni wami le siyezwana? Ngidlale wena. Dlala lama-chips lawo. Mi lonke legceke le ngifuna likliniki siyezwana? Le ndlu le ngeke izigeze nezitsha. Akushesheke. Ucabanga ukuthi uyini ngempela le ngane ithobekile? Ucabanga ukuthi angafika la emzini wami azothatha isikhundla sengane zami? Ngeke ngidlale le ngane mina, angibhedelwa mina, kusemzini wami. Khale sami isicathulo. Ngumambatha mina. Thula thula thulungaka konke kuzondlula. Thula thula thulungaka konke kuzondlula. Hey Masiya Ntonyana. Hey kuthiwa kunesiqubu esifikile phela endabeni. Amajita awubhala umlomo. Kuthiwa sibonakale siyothenga lapha esitolo. Sitolo? Kuthiwa sihlala lulayini kafuthi. Hayi wena usho lo uSanele. Usanele phela uhlala ngalapha. Angisho uSanele mina bafo, le ngane iyafika. Hayi, fika. Iyafika le ngane bafo, angisho uSanele. Hey mina ingane ngiyaziyo mfethu, ingane yakavusi lethu uSanele. Hayi iyafika. Letha inkabi zami. Afika kahle ngithi uvusi wenzeni? Hayi kabi ususa nawe lokhu uzokuthi ye lana mfethu asikhulumi nawe, sikhuluma ngegama lakho. Ah, niyabona seniqalile nexoxa. Kodwa hayi axolisa inkabi zami ukuba lethu ngisabambekile ngapha ekhaya hey. Ngisasizwe usisi wami uthobekile. Umsebenzi nje wasekhaya. Hayi ubani ke manje uthobekile mfethu? Awazi. Uthobekile phela nje i-step sister sami. Oh! Uye lokhu uhlanyisa amajini. Hayi emadodazi nayo into enixoxa ke sihambeni silule inyawo. Kade nawe. Yazi simlinde nawe umtshitha lona engafiki. Hayi hayi. Thula thula thulungaka Ulele ntombi. Emzini kabantu andane ndini. Habe uyakhala uzongitshela nginyembeza emzini wami. Emzini womyeni wami. Lalela la sisi akusiyo unyoko ukuthi uzolokhu uzongitetemela. Owakho unyoko ule emgodini la dliwa khona izintuthwane nezibungu. Siyezwana? Uzongisiza ke sisi. Ungisukumele ungashaya lezi zinto. Umyeni wami angakufici nje siyezwana? Yebo mama. Yebo mama. Yebo wena. Owakho unyoko njengami manje owakho unyoko. Wazongibhedela wena. Cha kodwa mama besingekho isidingo sokuthi ukhulume naye ngale ndlela okhuluma naye ngayo. Wena Thula thula thulungaka konke kuzondlula. Sawubona ntombazane. Uyaphila ntombi? Siyaphila. Uwena ozalwa uMaNxumalo kuNyamboza? Ngizwile-ke ngesehle sehlele uma wakho. Bengifuna ukuthi nje dudu ntombi lwehlanga lungehlanga. Yebo ngiyabonga mama. Hayi-ke ngiyajabula-ke ukuthi uNyambose kodwa-ke ukwazile ukwenza okulungile wakuthatha wakubuyisa ekhaya. Kodwa-ke awusho-ke ntombi, isimo senhlalo khona kuhamba kanjani? Abangani ekhaya kuyajwayeleka uyabathola kodwa? Yebo mama senginayo umngani oyedwa. Kodwa isimo senhlalo asikho kahle. Umama uMambatha uyangihlukumeza. Hawu. Ngenzisa zonke izinto yimi engenza umsebenzi walaphaya. Masenza ngazuthi yonke into ihamba kahle maqhamuka ubaba. Kanjani manje mntanami usuyangijidala? Hayi mama ukhohlakele lo. Ehhe. Ukhohlakele mama. Nje lapha ekhaya akuhambi kahle. Akukho neze ukuhamba kahle mntanami. Indaba ezibuhlungu ukukuzwa lokho. Ukudla kodwa uyakuthola ekhaya. Nakhona ungipha uma ebona ubaba enzela ukuthi bengazi ukuthi ungiphathe kahle. Nkulunkulu wami kanti lo mfazi uphila mpiloni unjani? Hayi ibuhlungu into ayenza kuwe mntanami ngiyathuswaba-ke ukuzwa le ndaba. Mama ngicela ukuhamba ngoba nje ngihleli la uzofika ngithethise kade nobaba kusekude. Kulungile ntombazane uphephe. Ngiyasabonga mama. Awu, ukuthi mfethu, ngikuthembe kangaka mfethu sabe intombi. Sabe intombi mfethu. Ah, mfethu akumangazi mfethu. Yini mfethu uyenza? Hawu hawu. Siza wathi siyamfaka siyamfaka siyamfaka. Ah, shimqantile. Hayi, ayikho into ekusayo. Ayikho into ekusayo, ayikho into ekusayo madoda. Ayikho into ekusayo. Okokuqala, angazi ukuqala ngami nokusaba intombi. Aqali ngami ukusaba intombi. Wangiphatha yakho. Wena wathula ingane yala kaMthembu. Wena azi ngikubona uma nentombi. Azi ngikubona uma nentombi. Mina mfethu. Hayi anike into enyenza madoda. Hayi anike ukuphapha, hayi anike ukuphapha. Hayi uqinisile mfethu uThemba mfethu. Bedlala mfethu. Hayi, yena uyaphapha. Niyaphapha. Cha bedlala. Hawu bedlala. Hawu. Ayi nami ngibona ngathi ilanga majita isho nguya manje. Hayi. Hayi kuzomele sihambe madoda. Nabona ukuthi Hayi bafethu asihlukaneni madoda. Hayi thina ke sabe emakithi thina. Esinezintombi. Ukujwayelana kabi ayihlukane. Kodwa nike into enokuphapha. Hayi mfethu sabe intombi. Hayi, anike into enokuphapha. Sabe intombi mfethu. Uthi lo sisi ongichazayo usuku nemini ukhona emcabangweni ngisho sengilalele uphithize. Ngadibana ke ntombi nentombazane ehlala kaMambathe kaNyambosi. Uthini kimi manje? Ngiyakutshela ke sisi namhlanje umntozane ephethe yimi uqobo lwalo ngiphethisa igaxa into engaka. Awuze nazo mvovo. Hey ayineme ingane. Iswabile uyibona ngisho ebusweni ukuthi ayijabule nhlobo. Angimazi uphila impiloni lomfazi. Sanibona. Yebo njani ingane? Siyaphila. Anizona ningane zamazungu? Yebo. Oh, usenjani mama? Ngagcina ngaphathekile neze kahle. Usengcono sebuyile ngisho nasesibhedlela. Alright, ke ningikhonzeleni into imtshela ukuthi ngizoza ngizomvakashela wey'ngane. Yebo. Bayi seningakhululeka ke ngane zami. Siyabonga. Lapho bengisasho ke ntombi, ngithi leya ngane isiphenduke isigcila uqobo lwaso. Uyenzisa yonke imisebenzi ezakhe nje ayisakwazi nokuwasha isipuni sisodwa lesi. Nibakithi ingane kaMaNxumalo. Awu! Angiyazi leya ingane uyibona ngisho ebusweni ukuthi iyazisola. Ithi kungcono nala ibihlala khona ukube kuya ngayo ngabe iphindele emuva. Hawu Nkosi yami. Hawu yaze yakhubeka ingane iyintsha nasendaweni. Inkosi impela, hawu kumbe uyazi uNyambose. Angazi phela uNyambose ukuthi iphethe uzolithathaphi ngoba uhleze esemsebenzini. Uzogayelwa ubani? Nyambose! Thetha! Oh, ixolo hlengile. Hey, ngihamba ngiyacabanga lapha. Anginankinga Nyambose. Bengithi angikudla indlebe la mayelana nesimo sathobekile. Thobekile. Uthi njani Thobekile? Eh, nesathobekile. Uma Mbatha akayiphethe neze kahle ingane. Uyayihlukumeza. Ayiphethe kahle kanjani ingane ngoba ngibona yonke into right nje ekhaya. Yonke into ikahle lapha ekhaya uyayenzela yonke into kufana nezinye ingane. Lalela, wena usuke usemsebenzini thina sibona yonke into. Usebenze kahle. Ekhaya nkosi yami. Vele ngingcole nje. Baba. Hayi bo, boss. Boss uphethe manje wenzani la? Awu ma, yabona namhlanje ngomunye umdlandla. Sinjathi ngishayele spring cleaning kancane ngiphumuze nodadewethu. Hayi, Ini? kukaningi esisebenza la ekhaya. Umphumuzo ubanjani boss? Ayisekho into angayenza la endlini. Hawu ma, thana uyadlala. Ngidlala ini? Awuphumela. Hawu ma. Phuma! Hawu. Ngizo Ngiyaxolisa baba. Wethobekile. Ah. Yebo mama. Yebo mama yini? Nguma wakho mina. Uyelalela sisi. Angaze ngibe umqwayizi, uma wakho umqwayizi. Yini indaba kube nje? Yini uvusa usebenzele wena? Awusazi ukuthi wena kumele ukline la? Uxolisa mama. Uxolisa ini? Ma uxolisa yini pho kumele mina ngihlezi ngikhumbuza wena ukuthi yenza imisebenzi yakho. Awathi uyisigqila sala endlini. Ngiyazi. Akusebenzela ngidinga ukucebezela lesezwana. Wena ngizokuwahla ngempama mina ungijwayela kabi. Nani mkhuba. Sebenza la. Ungibukani klina la. Ngicabanga ukuthi uzodla nje la ekhaya mahhala nje. Ngabe kukwakho bo. Nonyambosi yazi uyangixaka nje isithatha lesidwebhe somkhanca lesingoku. Wena ufanele ukudla nje nezinja lapha phandle ngoba vele nawe uyiyo. Le nuka iqothukileyo. Yazi ke mina inyembezi zentandana zingithusi nje. Azingithusi izinhlo. Ukuthi uyakhala awukhali mina ngidinga ukucwebezela nje la. Ngitsheleke. La yabo. Wena ngicela usule lezo nyembezi ungiqhatha nomyeni wakho. Yebo baba. Nyambozo, washeshe wabuya namhlanje. Ngiyaphila ke kodwa. Siyaphila. Hayi, sasheshe sihlukane nje. Sizolungela phela kusasa umuntu uyangena ekuseni. Oh, hayi, kuyazwakala baba. Thobekile, uzohlala phansi ntombazane yami. Eyi baba uyathanda ukusebenza le ngane. Ayibisafuna nje ezinye iy'ngane zisebenze. Kuyoze kuthiwa abantu, kuyoze bethi abantu ngiyamhlukumeza yazi. Ayikhuthele manje. Hey madoda buko musa. Senaqhona noyihlo senabusa. Hey. Thina nje ngawuhleli lapha esikhumbeni ubaba ulapha emsamphole. Hawu. Ndodakazi. Sawubona. Yebo mama njani? Siyaphila. Hey. Hey. Wafika kahle sedlile, hey. Uthi usuyobamba kahle kusasa emini ngoba nasekuseni asidli la ekhaya. Namanje buso usaphapha. Yebo, hayi, ngaphila. Uyaphila kodwa ntombazane kamama. Ngiyaphila. Oh. Ni right kodwa bazali bami. Siyaphila. Sencenga wendodakazi kunjani mkhulu? Awu, abanjani ke abangabingelelwa la ekhaya? Hawu Busi bengiseza kube bengisabingelela abazali kuqala. Thobekile, uhamphele nawe usisi wakho ukudla. Sisi, bani manje lo? No ndodakazi. Umdadewenu lo. Dadewethu. Saloma Nxumalo. Manxumalo wapi? Kodwa umningi sisazokhuluma. Ezinjani izifundo le ekolishi? Kahle boss, ukhatha ingane noNyambose okahle. Hey, ozohlangana mnandi kodwa umndeni wakwaNyambose. Nezinyanya lapha elele khona. Ziyajabula manje. Sinjani izifundo le ekolishi ndodakazi? Ay, mnganami, kunzima. Kanti khululeka mnganami. uNkulunkulu uzohlezi nawe noma yini. Yabo uMambatha, isikhohlakalo samama loya mama loya. Sekufika ingane yakhe ke namhlanje le yentombazane angazi nokuthi izongiphatha kanjani nayo. Ngithe mangihambisela ukudla nje lapha yangibuka ngelinye izwi. Phela impilo engiyiphila la. Hayi, sengifisa nokuyohlala lapha bengihlala khona nomama. Ngingcono nje ngizazi ukuthi ngingedwa emhlabeni. Khululeka mnganami, konke kuzolunga, uzoba right. Asithembe kanjalo mnganami. Ngazi nje ukuthi yonke into izofika. Sawubona Sanele. Kungabe ukuthi niyahleba nina idomu la. Ey, loya nje seyibone ngcono since abuya ekolishi. Ngiyayibona-ke impilo engihlezi ngiyiphila la ekhaya. Yiyo le nto. Naye uzo-eda umbona nje. Angazi kwenzakalani sengiyamphupha nokuphupha. Busi, ufunani la? Dadewethu, salinde iy'nkabi zami ey'qhamuka ngapha, ngifuna sengaphi isitolo. Hayi, mina ngisakhapha nanga umbali. Ngizobuya ekhaya. Lengane madoda. Uthobekile? Yebo bhuti. Cela ukuthi uma ubuya ngapha phela udlule ekamereni lami kancane. Akunankinga. All right. Yini? Ayi nothobekile kuzomela nginike inamba yawo lengane. Bona mangithola inamba, hawo okunye kayi. Kuyobe sekuyayihambela nje. Kuyobe nje sekuyayiyela. Angicabangi ukuthi khona kuseyoba inkinga emva kwalapho. Ubani? Yimina uthobekile. Oh hayi, ungangena dadewethu. Ubungibizile futhi. Oh hayi, unganginika nje la kancane. Khona into engifuna seyidingide kancane. Mana phela dadewethu. Manje ubala yami ngana kade uhamba naye namhlanje. Umbali. Ayi muhle. Ayi muhle uyangichaza. Yazi unice ngalendlela le type yami. Yebo Vusi. Ngiyacela phela awucongiphi inamba yakhe. Ha Vusi. Awahle dadewethu ngiyacela awu. Ah Vusi bathe yomile iyayela. Vele uyazi uzongivakashela futhi uzosicelela wena. Hawu awukahle dadewethu mana akabhambi inike ongcono. Angazi Vusi wena ufuna kuze kuthiwa mina ngithengisa umngani wami. Kodwa Thobekile azavela ngaphelelwa amandla kanjani? Phela ukubiza kwami bengazi vele ukuthi mangiphethe wena yonke into yami izoqonda. Cha ungahleki yazi ngiserious. Yabo nje njengamanje angazi ngizoba nje ngizoba yini mase ngilahla naye wena. Yazi Vusi bengithi mina khona mhlawumbe iphutha sengilenzile. Cha alikho nje iphutha. Ngithathekile ngempela. Ungaqali phela uhambe ungathi ubizwe yimi. Mina ngiyolungisa. Cha ngiyacela ngiyacela dadewethu ngeke ngize ngiphathe kabi ngiyacela. Bye bye Vusi. Cha ngiyacela. Ekhaya wangathi nje kudliwa nakho ifayidlala. Yebo baba usageza usaba ukusemaphweni. Awu, nkosikazi okabani lokhu kulapha kwetafula? Ukathobekile baba ungaduze kwengane. Hayi, Thobekile usodla khona lokho lokhu okuphakile kwami. Hayi bo baba, ngicela ngiyathanda ukuthatha lokhu ukudla. Baba, bese kuphi isidingo sokuthi udle lokudla obakushilo ngathi ngiyazi ukudla ngizomnika. Kodwa nkosami baba usuwenzeni? Eyi cha, eyi. Kanjani manje ukudla laphana? Isitsha sikahle yini inkinga? Kuyodliwa ngilambe kabi mina. Nkosi yami, kodwa Jehova ngehlelwa yini? Awu kodwa ngomyeni wami Nkulunkulu wami, kodwa bengenzana kodwa Nkosi. Ngase ngayifaka enkingeni Nkulunkulu wami kodwa Jehova. Oh, Nkosi yami, umyeni wami. Oh, kodwa Jehova ngehlelwa yini? Thula thula thulungaka konke kuzondlula ubunzima isakhi sempilo yakho lezinkinga isakhi sempilo yakho ubunzima isakhi sempilo yakho lezinkinga isakhi sempilo yakho thulungaka konke kuzondlula thula thula thulungaka konke kuzondlula thula thula sakhi sempilo yakho thula thula sakhi sempilo yakho thula thula thulungaka konke kuzondlula thula thula thulungaka konke kuzondlula.